Ekhaya. Cha ngiyathatha ngihlambuluko namhlanje ke ngikhuluma iqiniso nje kumsombuluko. Wemkhaya yazi kade ngicabanga ngoKhuzani man. Uyabona uKhuzani mfowethu kade ngilalela abafana kade ngifake iGcokama elisha ngathi ngifaka uKhuzani. Hayi mkhaya hayi ngeke. uKhuzani akamiyeke lo mfana man. Ungaphansi kakhulu nina ngoba bafethu niyakwazi ukuxhumana noKhuzani. Ngicela nimtshele nje ukuthi uma ekhipha Nkosi yami akayiyeke lo khalulu. Yabona lo mfana lo wisdalo lo mfana lo. Mozofika naye esasa nje ufuna ipension lapho ungayithola. Yambona lo mfana ukhubazekile. Ukhubazeke ngayo yonke ingqondo. Nengqondo yonke into nje. Yebo shem. Kukhona ingoma zakhe ayishayayo ozizwayo ukuthi shem hayi nevoice yakhe yayidelela kuba umculo. Kodwa hayi adelela ngalendlela azadlula ingoma yakhe yabona. So mfethu manibona uKhuzani nimtshele ukuthi ukube kuyenzeka ubezoyeka ukudelela avela ashaya ingoma kuphela abajwayeza abalandeli bakhe. Yebo ngiyazi ukuthi uyabelieve ekuthenini kahle. But mfowethu mina ngiyasho uKhuzani uhamba yedwa mfowethu. Manje anginayo inamba yakhe. So bengithi ungidlulisele umyalezo. Hayi ukuthi ngoba la ngifuna ukusebenza naye ngoba ngiyafuna ukusebenza naye kule album engiyenzayo. Angazi ngizomthola kanjani. Kodwa nje kulabafana labo yena mfana ngimfavor kakhulu because uhlakaniphile. Akayeke ukuchonsana nesidalwa. iGcokama elisha yikho ezingeni likaKhuzani. Hlobo bafowethu. Hlobo. Khuzani hamba yedwa. Usesezingeni lokuba acula into engengqondo. Hayi into ezomahlisa isithunzi lo yisa abantu. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela mkhaya. Ngiyaxolisa ukwelula mfowethu. Indaba kade ngilalela ingoma. Hey, sekuze kohamba ugesi la ngilo ngilalela abafana ngibeza ukuthi ba amakhosi kanjani. Cha uKhuzani shem. Hayi. Ngacishe ngimbeke. Yebo nginenkani ke phela ngeke ngilonge ngithi umfana uyinkosi yami. Kodwa nje akekho ezingeni lalowo yamfana. Khuzani usesezingeni lokuhamba yedwa manje. Asho nje ukuthi bafana bami angisekho ezingeni lami manje sengihamba ngedwa. Ngimountain. Imountain liyani uyinkinga lo mfana.